Ngani zakwethu asiphinde sibingelele sisoka lesitolo Captures ke unkosanhlo wakhoze sibongo bathi umkhatheni usiphezulu mangene uyanibingelela la ngithe angitshontshe udadewethu ngimveze nje eyedwa ya dadewethu masibingelele phinde sikwamukele kulombukiso wesuka lesitolo Captures. Yebo. Mhlawumbe ungakutshela umbukeli ukuthi ubani igama njengoba ula uze ngani? Sanibonani, igama lami nguMendi Ntokazi yakwaDlamini wesibakhuluma Gaduzelo umziziko sojama kaSijado omngcungu sibani zolala mashongolo. Awusuka Ngilana ngilana kuMiss Ngobuciko. Ya. Sizothwasa abantu ama-awards. ya so uMiss ngiwubuciko mhlawumbe igama elithi ngiwubuciko ungalichaza ukuthini? Ubuciko into ehlanganisele nesintu, into nje emayelana traditional. Okay, so la ngikubona ufake isearch ebhale uMiss ngiwubuciko Queen. Mhlambe kuthini ukuphawula kwakho ngale search oyigqokile ungathi imayelana nani uzuyifake kwakwenze njani? Research lena iyangqugquzela ngakho konke mangivuka ngayo ngoba iyona engilethile ukuthi iyona indondo yami kahle. Yeah. Ungathi nje kumuntu ozobuka lo mbukiso noma kumuntu osekhaya ofisa ukuza la njengoba nje la emcimbini ubona zihappen la ngaphakathi. Ngingabagqugquzela ngithi ukumodela is not just ukuthi unjani, shape yakho ikanjani. Yeah. Mawune confidence uyithembe kulento ozobuyenza. Amazwi akho kuphethe sesivala. Ngiyabonga kakhulu kunonke eningibukayo njengoba sengishilo igama nguMendi Ntokazi yakwaDlamini ngiyanithanda nonke futhi ngizohlezi ngimthanda ngiyabonga. Ngani zakwethu kunjalo ke sokuthatha sikubeke ngakho konke okwenzakala la emcimbini kaMiss ngiwubuciko ola sithi nje opposite ne-ICC mhlawumbe umuntu omchazelayo nje ngeze ukufaka ukugcina umuntu okuthi uyamchazela i-direction ungathi sikuphi la i-location bese akahambe kanjani mase eThekwini? Ngingathi enganqamula lapha ngase-workshop duze ne-ICC uzobe seyibona i-building ngalapho. I-building mhlawumbe ebhala ukuthini because maningi ama-building engathi ngiyawabona la. Nami ngiyi-directive njengoba Injalo ngani zakwethu kwakho ukuthi follow lapha koSenhle Soka Lesitudla SA ebese uya ku YouTube lapha ufika ukuthi iSoka Lesitudla Captures siyabonga.